Ake ngibingelele. Cha, ngiwumpanzi Sibongo. NgiwumKristu ngokuzalwa, nangokukhula, nangokuyikhethela futhi inkolo sengimdala. Ngiye kubuKristu bokuqhutshwa ngiseyingane, ngiqhutshwa ugogo ngisesontweni. Sengimdala nami ngaba umuntu futhi obambelela ebandleni lamaKristu nangokuganwa ngaze ngakhanda umuzi ngaba nabantwana. So kunento engixakayo la bafowethu nodadewethu abagcotshwa beyinkonzo ezahlukahlukene zamaKristu. Yini le esikhathaza kangaka ngebandla lamaNazaretha? Ikakhulu amaNazaretha asebuhleni aholwa inkosi yawo amaNazaretha unyazi lwezulu. Yini into esikhathaza kangaka? Yini le esenza singakwazi ukushumayela ebandleni uKristu wethu esikholwa uye uJesu Kristu ophilayo osindisa umuntu, ohlukanisa umuntu nesono? Siyeke leyo nto siyofuna lokhu siyoncokofula noma siyoqhwanda noma siyoshaya inkolo engasithinta indawo inkolo yebandla lamaNazaretha. Uma sithi inkolo yebandla lamaNazaretha ngeyomndeni, kulungile-ke yomndeni, pho thina singenaphi? Uma uNkulunkulu wahlele ezulwini ukuthi uyokwehlisa inkolo yobuNazaretha, mhlawumbe-ke kulesi sizwe sethu-ke, noma kule province yethu iKwaZulu Natali, ayehlise ngomndeni wakwaShembe. Futhi uNkulunkulu ayihlela ukuthi iyohamba ngolibo lokuzalana kwabo. Yini thina leke esikhathazayo kulokho? Sihlanganaphi thina? Yini esikhathazayo uma lenkolo ihamba ngolibo lwabo lokuzalana, ukuthi uma kade kuwubaba kuyoba undodana noma kube umzukulu noma kube ubani? Yini thina esikhathazayo kulokho? Ngoba nathi ebufundisini uma kushona ubhishophi kuba nendlela ezilandelwayo. Alikho ibandla lingabi nayo mhlawumbe ileader noma ama-leader ngendlela ethile esuke ihlelwe yilona lelo bandla lelo. Thina yini esikhathazayo ngebandla lamaNazaretha? Uma kuwukuthi uhlelo lwenkonzo kusukela ifike iqala kumqalo wendlela, uNkulunkulu elwehlisa ezulwini wayehlele ngokuthi luyohamba ngolibo lokuzalana kwabo. Sikhathazwa yini uma inkonzo ihamba ngolibo lokuzalana kwabo? Yini le thina esenza ngempela sibe mashusho kwenkuku ishiswa iqanda ifuna ukubeka iqanda, bese silokhu siyoncokofula unyazi njalo, siyoncokofula unyazi. Nabaphume khona kule nkolo yonyazi bayikhandela okwabo, bayabuya bazogadla kulo unyazi. Uyazi akaze ngiluzwe mina unyazi ngoba ngilandelile intshumayelo zonyazi, lumile lushaje namaKristu. Akaze ngiluzwe unyazi lwenza leyo nto. Cha. Angiyeke kubalandeli nabefundisi nabashumayeli nani. Mina ngikhuluma ngenkosi unyazi lwezulu ebandleni lasebuhleni. Akaze ngiyizwe ikhuluma kabi ngamaKristu. Cha, akaze ngizwe. Uma ukuthi-ke mhlawumbe ukhona nevideo enjalo wake wayizwa, angake angidlalile mhlawumbe-ke ngiyizwe-ke bese ngihoxisa lamagama ami. Kodwa kubonakala thina uma sime epulpiti sigcwele amandla kamoya okuba ngabe sishumayela uKristu, siyamyeka uKristu, siyogadla ebandleni lamaNazaretha. Hayi, maKristu amahle, akuli ivangeli leli. Angilazi ivangeli mina lelo hlobo. Ivangeli lokushumayela uJesu Kristu ophilayo kubantu, yabo. Siyeka abantu nezinkolo zabo. Kunenkolo yama-Arab lapha ya, inkolo yama-Arab kaMohammed. uMohammed ekhuluma nengilosi uGabriel entabeni zaseMecca eSouth Arabia. Asisho lutho ngaleyo nkolo enabantu bakithi abaningi abamnyama bakhonza kiyo. Akusikhathazi lokho, asisho lutho ngayo. Kuphela nje siye ebuhleni siyokopolola unyazi. Hayi, maKristu ngiyabonga. Ake ngithathe leli thuba ngibingelele. Ngiyumpanza. Kunevideo engiyenze izolo. Ngikhuluma ngodaba oluthinta inkosi yamaNazaretha asebuhleni unyazi lwezulu. Kuleyo video ke ngitholile uhlangothi lokugxekwa. Lapho ngibuza khona ukuthi uma inkolo yamaNazaretha akwaShembe yehla ezulwini idesigneke ngendlela yokuthi iyowelela ezandleni zomndeni wakwaShembe, futhi inohlelo eyehla ngalo lokuthi kuyoba umqalo wendlela kanjalo yehle ngolibo lokuzalana kwabo. Thina singamaKristu singenaphi?
ngithola ugxekwa ke ngalonkulumo kwathiwa amaNazaretha aphoxa abantu etimeleni kwasha kwacima kanjani. Ngifuna ukuyiqondisa la lenkulumo. Inkulumo yami ingekho kumaNazaretha aphoxa abantu etimeleni kwasha kwacima kanjani. Inkulumo yami ibheke ngqo enkosini uNyazi lwezulu ukuthi ubani owake wezwa uNyazi lwezulu luphoxa amaKristu na, lumile lushumayela luphoxa amaKristu, ubani owake wezwa leyo nto. Bengimlapho ngaze ngathi ngicela onevideo yaleyo nto angithumelele yona, angitholanga ke ivideo. So ke ngenhlanhla enkulu kunento encane ngicela ukuyiveza. 2016 bekuDisember lapha eCity Hall, cishe amaNazaretha ayo 99%, iphesenti lamaKristu mhlawumbe lalo kwaku 1%. Lapha yangabamba inkonzo. NgiyumKristu mina namanje ngumKristu futhi. Ngabamba inkonzo lapha ya iphethwe yimi qobo inkonzo. NgiyumKristu, amaNazaretha ewu99%, amaKristu ku1% eCity Hall. Leyo nkonzo ngayibamba, angitholanga ukugxekwa ohlangothini lwamaNazaretha ukuthi uyiphatha kanjani inkonzo engeyena iNazaretha. Leyo nkonzo yaba inhle kakhulu ngangokuthi uNyazi lwaze lwangimema ukuthi ngifike ebuhleni. Okay. Ngafika ebuhleni. Ebuhleni bekukhona isilo umdlokombane engakebuzi lapha ya ebuhleni. Ungeke ukholwe mangutshethi inkonzo yalapho yafika yaphathwa yimi. Ngabona amaNazaretha egxuma ejabula ethi igoli liphakathi ngimile ngishumayela. Ngangingaguqele nangenyawo, ngangimile nje ngithempo ngifake necathulo phansi. Lapho olwasuka uNyazi kwipulpit yalo yayingaphesheya lwayeza la engangihleli khona nomdlokombane, lwafike lwangixhawula, lwaze lwangideketisa lwathi njalo umdlalo webhola uma umbone edlala kahle uyofisa ngabe yamthenga ethimini eze kuwe. Lwathi hayi ngiyabonga mfundisi uMpanzi. Ngiqonda ukuthi uNyazi aliwabandlulula amaNazaretha. uNyazi amaNazaretha njalo amaKristu uNyazi aliwabandlululi. Ngangeke ngishumayele lapha na uNyazi liwabandlulula amaKristu. Kube seZerubhegoma eGoli. Kwaphuma imoto yayongilanda e-airport. Imoto ngilandwe uNzimande odrivela inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu izongilanda e-airport. Ngafika lapha eZerubhegoma, lwaphuma uNyazi kwase kuntambama sekuhwalele. Lwangibingelela ngenhlonipho nami ngahlonipha, sahlala phansi saxoxa, ngagibela ngabuya. NgiyumKristu njalo ngumKristu futhi namanje ngisebandleni lamaKristu. Ngiqonda ukuveza ukuthi inkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu wabeka amagama amnandi kimi, wathi kunento yazi Mpanza kube kuthiwa ngempela kuhlale kumnandi ngalolu hlobo. Kubonakala ukuthi inkolo yobuKristu nenkolo yobuNazaretha akukho lapho bexabana khona. Ngathi mina lwakhuluma uNyazi lwezulu. Ngizokuyeka ngijake ngiyobuka entabeni ukuthi bakhonza kanjani entabeni eKenani. Nangempela ngafika ngahlala nalo futhi uNyazi entabeni eKenani. Saxoxa kwakahle kwamnandi, lwangamukela ngenhlonipho, nami ngazizwa ngihloniphekile ngiyumKristu. Bafethu ngiyafisa thina esila ebandleni lamaKristu ke siyeke lento yokuthi uma ngabe sekuwa nganoma nje suke sekuphela intshumayelo inoba thina siyakwazi ukushumayela uJesu ophilayo kumuntu, umuntu ayizwe into esikhulumayo, singagxekanga omunye ongakholwa kulokho thina esikholelwa kukho. Yona nto ke ebalekile leyo. Well, singaba nawo amaphutha ngoba kusoka lingenasici, kodwa ngifuna ukuyiqondisa la ukuthi mina bengakhulumi ngabashumayela etimeleni. Abashumayela etimeleni uma bekhuluma into ephambene neshiwo uNyazi ngeke ubese mina ngoba angikhulumi ngabo. Cha, angikhulumi ngabashumayela etimeleni, khuluma ngayo inkosi yamaNazaretha yona uqobo uNyazi lwezulu. Okuthenga omunye unyaka cishe beku2020 lapha ya eJudiya kuhambe oprofessor beyolibona uNyazi. Kwakhona noprofessor uMaphalala bayamazi abaningi, ufundise 20 years lapha eUniversity of Zululand. Lwathuma uprofessor uMhlongo nomunye ubaba ukuthi ake niyongibizela umfundisi uMpanza ngisamazi, nimtshela afike la ngizombona. Nangempela ngayiyeka indlela enganginayo ngakusasa ngabamba indlela ngaphekelela eJudiya ngingakwazi nakahle ngaze ngawufika eJudiya. Lwaphuma uNyazi
lwangibona ngajabula kwamnandi kwamba into enhle unyazi abefundisi abamaKristu liyabathanda ithina esicwasayo esicwasa inkolo yobuNazaretha ngendlela esuke esikhulume ngayo masime emapulpiti singabeki lo Jesu wethu uyabo uba thina sibeka lo Jesu wethu njengoba enjalo ngoba namaNazaretha uma emile eshumayela abeka uShembe akholelwa kakhulu kuye ukuthi nansi umsebenzi kaShembe ila imisebenzi kaShembe ihambela imisebenzi kaShembe nathi sinemisebenzi ngoJesu esingama epulpiti sikhomba ukuthi ngila ngikhona amandla kaKristu ngila ngikhona uJesu ngisusela wangibeka la wangisusa la wangibeka la kungabanga bikho gxeka umuntu ayizwe into engishoyo umuntu ngembhabhadisa angena khonza uNkulunkulu ngaleyo magama amafushane laba balobe begxeka awukuye nje ebuhleni noma la unyazi lukhona uye nje umfundisi wenkosi uMkristu othandekayo ukuye nje ucela ukuyobona unyazi ubone indlela ozomukelwa ngayo nangendlela izandla ezifudumele nezithobekile abemukela ngazo ngicabanga ivideo yami yokugcina le ngeke ngisenze enye ivideo ngiyabonga nibe nosuku oluhle.